Umsomluko namhlanje ezaseThekwini and Kakasi FM ekseni kwi-uprising la sihleli khona ke no Mayor uSelukaba so namhlanje kuzobe khona ke namhlanje today uzobe siqoshisa lapha ke nge-update on the planned shutdown of the Southern Aqueduct ezoqala ke kusasa engakhohlwa ke the entries to the 5th Durban the Tourism Business Awards they close midnight and calls for local entrepreneurs and aboguna business owners to register to exhibit at the 28th Durban Business Fair before umhla 17 April 2026. Second Mayor Ocingweni. Sawubona Mayor, welcome to the uprising. Thank you very much, Big Felix and Meni, and ngibonga kakhulu ngamukela ngibingelele nabalaleli ke uprising. Thank you so much. Siyabonga kakhulu Mayor sakubingelela nathi. Mayor lapha umasipala wethela ubikela izakhamizi ukuthi kanye nosomabhizinisi ngokuphazamiseka kokuhlinzeka kwamanzi endaweni ehlinzekwa iSouthern Aqueduct. Lento we are aware ukuthi izoqala kusukela kusasa kuzoba uLesithathu. Engabe yini inhloso yokuvala kwaye kuSouthern Aqueduct? Wempethu angiqale nje ngokuthi indawo engasho ithinteke iNorthern neMalvan neMossley Park umlilo umkhumbani iClarva Water iChasworth singayiphinda iYellowwood Park umlazi efolweni isiphingo kanye neNagina. Sicela ke umphakathi ozothinteka ukuthi ubambisane nathi lesimo lokuvala ke kwenzeka kwipipe lethu elinganye yokulungisa ukuhambiswa kwamanzi indawo zase South lisidle ke 1.2 billion rand liphakela ke umndeni abantu aba 1.2 million lisuka la eReservoir Hills lize leyoshona eMlazi. So kusasa ke onkontileka abenza lo msebenzi bazobe bexhuma ke ipipe elisha sokuxhuma nje sebelifakile phansi enhlabathini. So ke isigaba nje sithanda ukuba ukuthi chacha abazobe besenza ubude balo. Sicela ukubambisana na umphakathi saqala lo msebenzi ngo-2024 sifuna ukuqeda makuphela lenyanga okusho ukuthi indawo ke enenkinga ke nokuhamba kwamanzi and emveni kokuba sesiqedile lo msebenzi sizobona umehluko omkhulu ngiyabonga bafethu. Sibonga kakhulu. I-weekend enkulu is upon us where we're going to see Kaizer Chiefs ne Orlando Pirates and Moses Mabhida, which is something pretty exciting, and eThekwini itself is also quite excited about this one. Mayor, talk to us. Are we ready? Abantu benze njani? We are ready to receive thousands of people who will be descending on our city and bezobuka ke ezikano obhutshuzwayo la ngizibuzana khona amaqembu amakhulu azinze eGoli. Sika ke ukuthi ke abalaleli bayihlele ngomumo phuthuma ke manje uhambe othenga ithikithi lishibhile kwamanje lu80 rand kodwa umuntu olinda kuze kube lethi uzothola selu 150 rand umuhlulekile lapho uzothola usodlala zigebengu sebenikudayisela ke ithikithi elimbumbulu. Umdlalo uyaqala ngo 3:30 ongaliphethe ithikithi akangasondeli nje inkundleni zomdlalo. Thina ke sime ngomumo sithi ke abantu abadilike ngolesihlanu funa igoli idilike ngolesihlanu ngoba kunomcimbi esinawo okuthiwa i-Pre-Easter Gospel Festival ese-ICC ngo 5:30 namanye amazwi sibahlinzekele ingakho ngikhombisa ke ukuthi angenavalo sizimisele ukuserethi ukuthi sibamukele. I know nathi ke sibhenga ngamehlabovu leyo game lapha eMoses Mabhida edela kunabathande bomculo okholo ke gospel music nabo abaqile bathenga amathikithi abo lapha eICC. Lapha sibonge kakhulu lapha Mayor sibona umsebenzi omuhle wenze ngomgqibelo lapha endaweni yaseZwelibovu. La kade ninikeza khona ngezindlu ibakery namathuluzi nje okusebenza kulabo abaziphilisa ngokulima. Awusichazele kabanzi ngalolu hlelo benilwenza khona lapha ya. Mfethu ngibone izinyembezi zidilika ehlathini za labo bebekade sibanikeza izindlu kulempela sonto and abantu babesibatu ebekade sibatabula uhlelo lezindlu ezu-400 ezozakha lapha ekuleya wadi lapha 100 zu-400 sizonke and kodwa soqala ngezu-200 and kulo 200
and sise u40 uyadevelopa njengoba ngikhuluma nawe uyakhiwa nje ngikhuluma nawe lezi bezu5 izinganyalo 40 engithi uyakhiwa njengoba sikhuluma nawe bekade sizivula abantu ke laba ke othole ukuthi abahlomulile child intandane ihlomile ogogo behlala emzini owayo uhlomile nomunye wayekhuhlanyezwe izikhukhula zika 2022 abanye abantu abahlomile sike lapho ke sayovula ibhekani enhle and enhle ilapha ezolibovu sithi abantu ke abangayi ukuthenga izinto abakwazi ukuyithola eduzane baze bakhokhe imali ye-transport so sithi ke ngoba sifuna amathuba emisebenzi avuleleke endaweni lapha abantu behlala kuzona qede lapho ke sonikezela ke ngamathuluzi okusebenza and sinikezela ke labo ke abangama cooperatives abakwezolimo sithi njengobamisana lapha eThekwini sizokwazi ukuthi ubupha silo nabo kodwa kuzothatha isikhathi ngoba sikhuluma ngenselelo eminyaka kodwa ngobamisana nje kancane sofugcina sibhojele lenkinga esibhekene nayo. Hayi no sibonga kakhulu Meya nge-update akha impela uyabonakala umsebenzi. Sibonga kakhulu. Sibonga. Awukhohlwa isiminyaminya and groove to our traffic jams. Gagasi FM. The sound of KZ.